Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kuba mpostoli Ntsibande noma mpostoli Ntsibande ekhaya leZwi entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Bonke abazalwane ngiyabingelela ngelihle igama elinamandla lenkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Jesu Kristu inkosi, ngibonga uNkulunkulu bathandekayo silwela ngezikhathi zonke. Kule nsuku endlulile ngike ngaba nginganyana ekhaya, umfana wami walwa nelulwane ebusuku kanti akaboni kahle emehlweni, amehlo akhe avaleka. Manje ngokulwa kwakhe walimala kabuhlungwana, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu bathandekayo ukuthi bangangibikela. Mina mangifika ekhaya ngithola uqinekile, hluleka nokwehla umbhede. Hayi, sakhuleka. Mase ngizolala mina ngaphinde ngamvulela lo mkhuleko waka-18 May. Ngakusasa ngivuka ngiye enkonzweni. Hayi, mangimvusele ekuseni sikhuleka, thola ukuthi nephimbo seliphuma kangconywana, ungcono. Ngibonga uNkulunkulu bathandekayo silwelayo. Ngibuye emsebenzini sekangcono kakhulu, uphilile manje. Nami ngihlaselekile kulamaviki aphelile, ngasukelwa yiso nje, ngathi ngivuka iso libuhlungu, liyahlaba, lifuna ukuvuleka laka left iso. Hayi, ngavulela umkhuleko kwaka-18 May, ngabeka ifoni la esweni. Ngokukholwa uNkulunkulu wangiphilisa. Ngiyabonga namanje iso libona kahle ukuthi bekwenze njani angazi. Sisempini bangcwele, kodwa siyabonga ukuthi sinomlweli. Uma izwi lenkosi lithi impakisiyone yethu nangempela uyasilwela uNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngokusigcinela nina Baba. Sinika lidumo. Siyavusela kuwe Baba enamandla. Siyajabula Baba kuba nani nekuthi sibe khona ekhaya leZwi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Nami nje ngiyanivusela Baba, edala ngimgcinile all the time. Kuba ngathi ngabe siyangibona nje onke emalanga. Hawu, manje-ke kuba khashane Baba, kodwa ngalelinye ilanga siyonibona phinde. Heyi Baba, Nkosi yami, nami ngithi nje angibonge. Yathi inkonzo yagogo esijihlatshwa beyimnanzi kakhulu, inkonzo yomngcwabo. Ngeva ngathi ngabe sekulandzela mina, nami sengiyangcwatshwa ngale ndlela nje bengiva ngayo. Sengibavile labaningi Baba, bathi lokuvuma, lokubhala uvuma etono kwenta ukuthi ungasakwesabi kupha Baba. Nakimi kunjalo. Ngiyabonga Baba. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu yinkosi, uJesu Kristu yinkosi Baba. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu, inkosi yethu ephilayo. Ngithi uJesu Kristu yinkosi. Bengithanda nje Baba ukumbonga uNkulunkulu ngokunginakekela nje kakhulu. Indlela anginakekela ngayo iyamangalisa kakhulu nje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Emsebenzini lapho engisebenza khona, sengisebenze from uJanuwari kuze kube imanje ngingaqashiwe permanent, kodwa ngiyi-temporal worker. So ngakhuleka nje enkosini ukuthi uma Nkosi uJesu wena ufuna ngihlale la eDurban, then kuzobonakala ngokuthi bangiqashe laphaya permanent. Kodwa uma ungafuni ukuthi ngihlale la eDurban, cela ukuthi bangangiqashi permanent, ngizokwazi phela ukuthola indawo eRichards Bay, ngiyosebenza eRichards Bay mina. So ngithe uma ngifika emsebenzini, njengoba sekulate sesithola ama-pay slip, sengiyabona ukuthi hawu sekukhokhwe nale ye-Providential Fund. Sengiyabona ukuthi hawu sengiqashiwe permanent, isibhaliwe nokuthi ngiqashiwe permanent. Angiyanga mina ukuyosayina i-contract, ngoba i-contract engayisayina temporary, angikaze ngiyisayine permanent. So ngiyambonga uNkulunkulu
konke uma kukuhle kuye, konke uma kuyintando yakhe. Ngimnika lonke udumo. Ngithanda nje ukumbonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi nakwezinye iy'khathi usifundisa baba ukuthi uma sifuna ukucela, sicela umnikazi wemali. Ingisiza kakhulu leyo nto ukuthi noma ngibone ukuthi anginalutho last week bengenayo imali yokugibela, ngavele ngacela iNkosi Jesu, Nkosi Jesu ngicela ungiphe imali yokugibela, anginayo, uyazi ukuthi iphelelaphi wena. Hawu ngempela nje kwaba nomzalwane onginikelele 300 randi and mina ngimcela ngamali. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu futhi ngoba umkhuleko basukhuleka nge-21 days. Mina ngiyawubona ukukhola kwami nje sekwandile ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu nje ungenelelile ezimeni eziningi. Ngimnika lonke udumo nje, angazi, yazi ngiphelelwa namagama, angazi ngizothini. Yazi ukuthi umbonga uNkulunkulu kodwa awukwazi nokuthi uzoqala ukuthini ngoba amazwi wokumbonga ayinkulungwane elimini lami kodwa awakhona ukuphimiseleka ngenxa yokuthula enginakho angipha kona usuku nosuku. uJesu Kristu uyinkosi, amen. Baba, umkhuleko waRoma 10:9 uxolo uyangivikela baba. Mangilala nje noma ngikuphi nje, mangibona Timothy kabi kakhulu, ngiyayivuma iNkosi Jesu ngemlomo, ngilibite ligama uJesu Kristu uyinkosi, ngivikeleke. Umkhuleko ngiyawusho emva kwakho before I sleep kanye nabantwana. Sivikeleke baba, silale nje kahle, sincobeleke kakhulu. Kodwa-ke mina emaphupho ami onke awana-meaning. Baba athe ngiyavuka nasekuseni sengiyahlanganisa kube nje kungabi na-meaning nje vele ngikukhansele nje kube like kusebenza nje imimoya yobumnyama. Baba, kepha nje kubonakala kumaphupho kodwa awana-meaning. So manje angadi-ke kanjani baba, ngicela ungiside baba, kukhona lo ongangisida ngako baba, amen.